Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyele khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngwakandlozi. Ngicela amaqela ukuvakasha le channel, cofa subscribe ebese uthokozele le video. Wembukeli udinga izimpendulo omunye wemindeni emithathu edlule lamalunga ayo engozini yomgwaqo edlule nemphefumulo yaba yisithupha. Inhlekelele yengozi yenzeke ku-R56 eClearsdale ngaphandle kwasemzumkhulu ngoLwesihlanu. Kule ngozi kushona amalunga amathathu omndeni wakantenza, amabili akwaNguse nelilodwa lakaMvemve. Wonke lamalunga emndeni abesuka kwaNogweja elibangise eFlagstaff e-Eastern Cape. Kuthiwa bebeye enkonzweni ebiqale ngoLwesihlanu ebusuku iphele ngesonto ekuseni. Kule nhlekelele yengozi kudlula umnumzane Sipho Tenza oneminyaka engu-66 obudala nodadewabo kaSipho, unkosikazi Mhlongo, amalungu akwaNguse amabili nelakwaMvemve elilodwa. Kuthiwa kusinde umnumzane Nkululeko Tenza oyindodana kaSipho, kuthiwa uyalulama esibhedlela eMgungundlovu e-Idedale. Bonke abashonile bebesemotweni iToyota Avanza ethola abantu abayisikhombisa okuthiwa ishayiswe yiloli. Ilunga lomndeni wakwaTenza umnumzane Ntokozo Mkhize kuthe befika endaweni yesigameko umshayeli weloli ubengasabonwa. Kuthe uma bebuza amaphoyisa ngemibuzo bebenayo ngokwenzeka ingozi kabazange bazithole izimpendulo, kusho uMkhize. uMkhize uthe ufuna ukwazi ukuthi kungani ngempela adale le ngozi umshayeli weloli nokuthi ungabe waseNingizimu Afrika yini. Uthe abakutholile ukuthi umshayeli utshele amaphoyisa ukuthi kwenzeke ingozi ngoba ubezama ukuvika amahashi abenquma umgwaqo. Uthe abakutholile ukuthi umshayeli utshele amaphoyisa kwenzeke ingozi ngoba ubezama ukuvika amahashi abenqamula umgwaqo. uMkhize uthe kubuhlungu ukulahlekelwa amalungu omndeni nawebandla ngalolu hlobo. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant Nqobile Colonel Gwala uthe kuvulwe icala lokubulala ngokungenhloso emva kokufa kwabantu ayisithupha engozini. Mbukeli, bekuyizona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Cela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.